Bhuti Mduduzi, inkinga inkulu la umntwana wami wazalwa necondition. Icondition kusukela ingane izalwa ngihamba ibhedlela angukuthola ukuphumula. Ngihambile ku private ngihamba no public kuyafana. Ingane uthi right manje uyabuya isiphendukile nje ivele ibe namathumba kule condition yazalwa nayo, yazalwa nje nebala elikhulu elimnyama ngapha ngemuva eyingqini. Leli bala ke likhula kakhulu kangangokuthi ngisho emsebenzini sengumuntu nje ohleze enganansuku. Ngoba sekumvukile wafona esikoleni kumele ngiphuthume ngimlande ahambe admithwe ethola ama antibiotics kodwa usizo anguliboni. Sanibona, siyabingelela kuphi nokuphi la khona nibelo Mduduzi wamkhwanazi sivela kwenhlangano ibizwa ukuthi Ithuleleni Organization. Sibingela ke sengapha endaweni yaseMpangeni ngaphansi kwelokishi ekuthiwa isesikhaleni kuthiwa ise-H2. Sidlula kanti sizobona umndeni wakacele abanenkinga nomntwana wabo engathi kukhona icondition umntwana anayo. Basicelile ke bese ngapha eMtuba sesecaleni khona icala bese li-attend sesithi ngoba sidle ngendlela sidleke sibabona ngoba kade sasithe sizovela sibazobabona eMpangeni. Sesifile namhlanje kodwa ke bazosho ukuthi ngabe kwenze njani lapha ekhaya kacele. Khona umama komntwana ngapha kube khona ugogo womntwana bese bawuyena kumntwana ngale uthe uyayithanda iTV ucela ukuthi avele bezombona ke nowabona uSmoothly Phu nako yo-TV. Sicela uqala sikhulume noma wakhe. Sawubona ma. Yebo, sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Umama ubani? Umama noXolo Cele. Yebo, khona la ekhaya. Yebo. Sibingele ngapha kugogo inzala abantu. Sawubona ma. Yebo, sanibona ndodana. Siyaphila njani ma? Siyaphila nathi singezwa mina. Siyaphila. Umama ubani? Mama enomacebe ekhulu wakhona lapha ekhaya. Yebo ma. Yebo. Undodakazi wakho noma? Undodakazi yebo, umzukulu lona enize ngaye. Yebo. Yebo ngane yami. Oh yebo ma. Hello. Eva. Kunjani? Ngiyaphila. Ubani igama lakho? Sibula Cele. Okay, babingelele thana. Hello Uthuleleni. Hello. Hello Thuleleni. Hello Thuleleni. Okay. Naba ke la bekhona ngithi yabo hlala phansi nabo lofuna ukukhona nabo khona. Okay. Yebo ma, kwenze njani sithi? Nakho sibize sizokubona lapho nenkinga nomntwana. Bhuti Mduduzi, inkinga inkulu la umntwana wami wazalwa necondition. Icondition kusukela ingane izalwa ngihamba ibhedlela angukuthola ukuphumula. Ngihambile ku private ngihamba no public kuyafana. Ingane uthi right manje uyabuya isiphendukile nje ivele ibe namathumba kule condition yazalwa nayo, yazalwa nje nebala elikhulu elimnyama ngapha ngemuva eyingqini. Leli bala ke likhula kakhulu kangangokuthi ngisho emsebenzini sengumuntu nje ohleze enganansuku. Ngoba sekumvukile wafona esikoleni kumele ngiphuthume ngimlande ahambe admithwe ethola ama antibiotics kodwa usizo anguliboni ngempela usizo. Sekumuntu nje ohlala ehlele ebhedlela lo mntwana. Uma ungachazela umuntu ongazi mhlawumbe ukuthi ke yini ibale njani lelo? Inkinga ukuthi angikwazi ukulichaza ngoba nalo igama lakhona balokhu bethi uBlack Patch ngaphandle uma kuya ngokuthi mhlambe ngiyalikhomba ukuthi ibaleli kanjena laqala lelincane kangaka ngoba livele limila amathumba bese liya complicate kaphuma amathumba ebengaphakathi. Uthola ukuthi uma esibhedlela uma bethi bayambuka ku ultrasound na kuma theater uyanjalo uthola ukuthi bayamenza ke bazomtshela ukuthi bamenza i-debridement of buttocks bemkhiphekela amathumba bempompela okhubomvu ngoba njengamanje sekuyanda inkinga sekuvele kumkhimbi lapho avela avuvuka lembi lapho zibe enkulu zibe ngaka ahlule ukuhamba. Ade lastly nje ade set bay ebona uDr Kelling oyisurgeon ize yagcinisa im-operator enyembi lapho kodwa still ayibohli kunokuthi ibohle yaqhubeka lokho ikhukhumala. Usamthwele umntwana kwake khona ama complication noma kwakurathi nje usamthwele? Ngisamthwele beqala udokotela oqala wambona kwi-scan wathi kube kuyangaye ngabe uthi angimkhiphi noma inkinga babengangitshela ukuthi yini. Ngase ngiyasho ukuthi angikwazi ukukhipha ingane ngoba kwakuyingane yami yokuqala sengiyo approach 30 years and ngingaze ngibe nayo. So ngase ngisho ukuthi ukukholwa kwethu akuvumeli ukuthi umuntu engakhipha isisu
ngoba ngiyi-Christian kwangangivumeli ukuthi ngakhipha isisu. Ngase ngithi uNkulunkulu uyobona uma kuya ngokuthi uthe unginika lo mthwalo, uyazi ukuthi ngiyobona kanjani, ngoba ngaze ngasuka impela kwa-private ngabaleka ngaye NPA la bangitotobisa khona iy'nhlungu engangizizwa ngimkhulelwe bangitotobisa ngaze ngamtetaki ngoba ngalokhuza ngahlinzwa nakuyena kwatholakala ukuthi namanyongo ami awavuleki ngendlela okufanele avuleke ngayo. Bangihlinza-ke waphuma-ke wayela ngiqala ngibona ngoba ngiqeda ukumteta ngathuka ngitshela ukuthi mhlawumbe ingane izalwe namakhanda amabili ngendlela okwakuyiyo. Kwatholakala ukuthi hayi yilo leli bala manje liyakhula selifuna ukuhlangana sabhande uma ulibuka ngathi kusabhande uma wazi umuntu onebhande ngathi kuyibhande kodwa manje leli elikhulu ngoba uma ngithi kuseyingqeni sekunyukele emhlane sekufuna ukuzovela nanga yena ekukhuleni kwakhe bengaliboni kodwa manje useyakwazi ukulibona umemile ngaphambili. Okay, cha ngifisa ukuzwa leyo yabo ngoba ithanda ukuthi ithuse nanokuthi mhlambe uma umuntu ebhekana nayo yiphi mhlambe indlela angakwazi ukuthi abe strong afesane nayo uma ukuthi leyo ndlela uyayithatha yokuthi kuthiwa ushulisiso usho udokotela kuze kufika kulokho nje uthi udokotela ubonani aze afike esinqumeni sokuthi athi ukubeka ngaye ngabe uyamkhipha lo mntwana. Wayethi ubona into engajwayelekile eswini, wayethi ubona into engajwayelekile kodwa manje ihluleke ukuyichaza ukungitshela ukuthi yini la ibonayo ngoba ngiwazi wathi ukubeka ngaye ngabe ngiya ebhedlela eseThekwini ngiyokwenza iscan leso kuthiwa i4D zayingakabe bikho la eBay ngabo 2016 umntwana wami ngimthole ngo2017 zayingakabe bikho engakhona ukubona direct ukuthi yini kwasho ukuthi nami ngangakasebenzi ngangisayitoho ngingakunawo amandla ukuthi ngaze ngiyofunyelela kulezo ndawo. Ngase ngithatha ke isinqumo sokuthi sengiyobona sengiteta ukuthi yini le ebilokhu ibathusa odokotela uma ngiya kubona. uNkulunkulu ukukhumbula sisekhulweni lakho nje loba wakwazi ukuthi ume nomphefumulo kuphe wona ngoba ingane ithatha njengesibusiso ingane esivela kuNkulunkulu nakubantu abadala ke abakhona abadala emathongweni kodwa nje isibusiso okungayona ukuthi usungathatha isinqumo sokuthi umuntu yabo umphatha ngomphefumulo wakhe kodwa ke uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke akunike okungaphezulu kwamandla akho. Yebo, hayi ngiyabonga kakhulu nami ngahlala kulokho ukuthi ngeke uNkulunkulu anginike ongaphezulu kwamandla ami. Noma ngibone ehambe kwesinye isikhathi ephele endleleni kuze kufike namatotho ukuthi umuntu ngathi ngayibulala ngendlela indlela esengihambile enganakuphumelela. Uhamba indlela ende enganakuphumelela nengane uyizwe sikubuza ukuthi ena mama yini indaba mina ngazalwa nginje. Noma umtshela ukuthi hayi awuhambi egogo uyozwa mhlawumbe ugogo khona ayofika akusho nogogo avela khale ngoba naye uyahluleka ukubona isimo sengane sinje sengaphila nje kakhulungu ngoba isimo sayo siyayidraina ngisho une-medical sidrain medical aid siqede nya ungene cash ungene ekweletini uyabona uzugcina ususaba nanokuthi kodwa Nkosi yami ngizobabhekela ubani abantu ngenxa yekweleto sukugcina usungena kuzona uthi uzama impilo yomntwana ugcina sekukhulungu uzibuza ukuthi Nkosi ngangenzeni mina ikuphi lokho engangonile ongaka. Ngibuka yena njalo yabo ngibonga namashiya ngibona nenwele ungathi umuntu onoboya inwele zakhe nje yabo inwele mayibuka ngoba ngathi umuntu otreshile ukutresha kokhulisa inwele. Yebo ukuthresha ukukhulisa inwele kanti yena hayi lokho wazalwa nje original wakhe lo yebo uneybo eningi impela. Yebo. Gogo nalo usizo lukaMzukulu gogo. Hayi lusiphethe mntanami usizo lukaMzukulu lusiphethe kabi kangangoba size singazi nathi ukuthi kahle kahle yini esizoyenza ngaye. Uthe mayiqala esho ukuthi usethintane nani ngaba nethemba ngoba ngibona imisebenzi masibuka lapha komabona kude sibona imisebenzi uthuleleni ayenzayo sathi cha nathi kulungile akezame naye abone ukuthi yena ngeke asizakale yini. Hayi impela indaba kaMzukulu isiphethe kabi kangangoba sihlalela inyembezi nje thina ukuphila kwethu ngoba ungathi khona manje nje ngoba ehleli nje ngithi uyabona lapha ezandleni yikho njalo
lapha ezandleni njengoba ubona nje izandla kanjeyana. Yikho njalo sokuphumela manje kuphi ezandleni sekufuna ukuhlangana nala esikoleni lo muntu uphila impilo enzima kabi kancane kancane uma wakhe athi usemsebenzini uyezwa useyabizwa esikoleni. Kunzima nje batabami kunzima. Efika naye gogo njengomntwana umuntu esimama kade yobelethe efika nomntwana nje semphethe emletha kwena ekhaya waba njani gogo kufika umamukela yini wayibona kuyena? Ngathuka mntanami ngoba ngayibona lento njengoba esho nje ukuthi ena ngesikhathi emteta wathi mayembona wabona sengathi enizela ingane namakhanda amabili ngoba kwakuneyinwele. Nawe nje mntanami ungakubona manje nje lento ungathuka ngoba into engavamisile asiyazi lento ethine kulengane ukuthi ngabe yini. Sethuka ngoba namanje ukukhula kuqhubeka kuyasethusa kakhulu. Ngoba sebuza umbuzo kodwa kuphela ukuthi lento izofikaphi njoba uyakhula phela umntwana akamile nayo futhi lento ayibekile phansi yakhula. Yeah, gogo. Hey siyezwa gogo sisi ma asazi noma umntwana singakwazi ukuthi simbone kodwa ke sisafuna ukukhuluma naye. Uyaphila ma? Kunjani sisi wami? Kunjani? Ngiyaphila. Ufunda grade 1? Ufunda grade 1. Grade 1? Ufuna kuba yini? Ufuna ukuba uthisha. Uba uthisha? Awusabi ukuthi ingane ziyahlupha? Cha. Okay. Siyajabula ke nathi ukuzokubona yezwa? Uzovela lapha ku TV yezwa? Khona ufisa ukukucela? Cha. Akukho? Ucela ukuphila. Kuze ukhisimuzi nje ikuphi nicelani? Impahla ezintsha ini? Ngicela. Ngifuna ukucela ukuthi ngifuna ukuba nempilo ngijabule emhlabeni. Nokuthi ngibe nempahla ezintsha zokhisimusi. Hayi siyathemba ukuthi kuzokuthola okufisayo. Umalume uzobuya zokuvakashela ke yezwa? Yebo ngifuna ukubona usuthisha. Nathi siyofika sesamakhehla lapha sizobheka uma sofundisa izingane abazukulu bethu. Okay. Naye kulungile. Sisi angazi singabakhombisa abantu ekhaya ukuthi le condition esikhuluma ngayo into enjani. Ngoba nje uma ubukubukela nje ingane yabo ephilayo ngenalutho. Hayi ngicabanga ukuthi ngoba ingane ayikho inkinga singabakhombisa. Akukho vele okufihliwe. Yebo ngabakhombisa ukuthi ngoba angaze ngize ngicabanga ukumposta ko social network ngenxa yokuthi abanye abantu baye bejela ukuthi uyatefa uyabo nasemsebenzini ubona ukuthi abantu aba understand omunye ethi hayi lo uhleze ekhala kuyidaters ekhala ngengane zakhe abanye bekhuluma uyabona ukuthi kufike ukuthi abantu ubekuhlungu ukuthi abantu besifazane bengacabanga into enjena ubunesituation yokugulelwa ingane buye futhi umqondo uxole ngoba abantu abaningi abamazi ukuthi uphila ngecondition enjani uzibulo. Basuke bebona mina nje ngikhala bebona mina ngingasayi emsebenzini bebona mina nje ngibe umuntu nje ungathi uhluphe empilweni zabantu kanti cha ingoba icondition nami ingapheki kwamandla ami icondition imphethe ingapheki kwamandla ami iyangidrain. Yebo. Ngiyabazi phela abantu kunjalo sithwami yabo. But ke umuntu ke bathi badela ngokubona ngoba nama colleagues akho nje mhlawumbe khipha amagama njengalawo ngoba engasazi simobhekene naso angazi asibone aje mhlawumbe ukuthi uyatefa kunje but siyabacela ke nabo ukuthi babe nobele yabo nozwelo. Ngeke uvule usuku love emsebenzini umsebenzi isikhathini samanje wonke umuntu ubamba ngezandla zombili ngoba imisebenzi ayikho. Yabo usuke ngempela ulova ngoba isimo sisibi emntwana nawo zonke iziphathi mandla zawo umkhandlu nazo siyayicela ukuthi at least zibe nakho lokho ukuthi nabo futhi ngoba asilazi uhambe silihamba luzohamba lithini mhlawumbe kuzokwenzeka kuvela ama specialist athi angakwazi ukuthi mhlawumbe amsize umntwana but ke ama specialist uyazi kasebenza ngemali mhlawumbe nawo kumkhandlu seyongaba ithuba la ngoba umntwana wabo phela yini igama lomkhandlu la
La ku Semfolozi nomhlathuzi. Yebo. Khincetshwayo nje yebo, khincetshwayo yonke iphelele le. Mina ngisebenzela inkampani yase RBM, Richards Bay Minerals. Yebo. Okay, I know kulungile siyabonga siyabonga tatwethu. Okay, mana ngapha ma. Yes Yeah. South Africa nayibona lento condition yalengane. Isona ke sime simphethe leso ntakazi. Ish. Ishembe ish. Njengoba nibona ke umntwana indlela ayiyona, yabo. Njengoba shoma wayo futhi lento isiya ngaphambili sifuna ukuyohlangana ngaphambili ngale. And uyambona ukuthi umntwana obright uyikhulekele ofisa na ukuthi abe nempilo njengabanye abantwana. But nami ngiyaqala ukubona into kanje engazi ukuthi yini ngathi sifo sini lesi. Njengoba bezwa nje ekhaya ogogo bechaza ukuthi nababeqala ukuthi into kanje nodokotela ke njengoba esho ukuthi ubona into angayazi ngoba kunaneboya lapha. Yebo, kunaneboya. Uma ubuka ngazi nami ngachaza ngithini namathumba noma yini yebo. Angeke ngazi ukuthi yini. Siyacela ke emhlabeni wonke naseSouth Africa ukuthi mangaba khona abangakwazi ukulekelela mhlambe bazochaza ukuthi sifo sini lesi siyalapheka nefuneka kwenziwe njani ngoba into enje noma siyaqala nje ukuyibona mhlambe bayosilekelela ke basho ukuthi isifo sini lesi uma kuthi sifo siqalekela mhlambe zikhona ke mhlambe nezingwevu ezazisizulu abangakwazi mhlambe ukuthi basiqambe ukuthi isifo sini lesi ngolimi lwesiZulu noma sake saba khona yini yabo njengoba nisibona nje nasi isifo esimphethe umntwana angisazi ukuthi nangokuqhomba nemvila lapha awungehlisi into ungehlisi into hayi ungehlisi imvila lapha le njengoba nibona kuma 18 yabo imvila lapho ke iba khona makunomuntu ezoba nelonda noma ezobuhlungu njengoba uza nje uthanda kuvela namathumba yabo yazi yabuhlungu ke lento siyibona yazi yabuhlungu njengoba nase bakhombisa isandla nansi lento yabo yebo isivela manje esandleni manje yabo la emnweni phela amazwi angazi ngizothini yeah kuyagulwa la ngaphandle kuyagulwa mbonga uNkulunkulu umphefumulo wami mangabe usanethuba nanokuthi usaphila nanokuthi mangabe ubelethe umntwana esikhathini samanje umbelethe umntwana ephile ngenalutho kungekho ama complication nakuma wakhe akwazi nje ukuthi abelethe kungekho inkinga bonge uNkulunkulu mbonge uNkulunkulu kunezinkinga la ngaphandle abantu bebevela nje kanje kusekuncane lokho enikubonayo nese sikubona lethi nakathuleleni nokusalethwa abantu okunesingakafiki ngisho nanakukhona izinto ezikhona la ngaphandle ezweni mbonga uNkulunkulu uguqe uthandaze noma kunzima kodwa noma lapho uthola khona ithuba nje ngisho uhamba umbonga uNkulunkulu tatwethu ngiyacela ke angazi kuzoba kunina lapha ekhaya uma ngabe nifisa ukuthi ke mhlambe nishiye inamba yocingo uma mhlambe kukhona abafisa ukuthi banithinte khona usizo mhlambe abafisa ukuletha yebo. Yebo singayishiya inamba singakuthokozela usizo ucingo lwami lithi 078 4685 297 ngiphinde 078 4685 297 igama noxolo cele umama kaZibulo cele yebo gogo siyaxoxela ngathi uyathunikala ongakhala gogo nathi sizolicela nje usizo ukuthi balithole usizo umzukulu wakho. Hayi singajabula kakhulu ndodana masingathola usizo kulokhu ukugula ngoba nami ngiyabikelwa nje ukuthi ngoba nami ngiyahamba nje ngiyayibopha imithwalo ngiyahamba nya kuJanuary ngiyabuka nje ukuthi ngizoshiya nje kunjena kanjena nje Nkosi yami uzosala memeza bani umntwana kodwa siyamcela kuNkulunkulu onyazi lwezulu ukuthi lisisize livula amasango livule yonke imigoqo ebekiwe
ebekwe nangabantu esingabazi ngoba awuyazi ingane ukuthi ingane ingazi lutho isesiswini sikanini ngaphuma injena. Lokhu ukugula nathi singakwazi sibadala kangaka ukukumemeza ngegama ukuthi kuphi. Siyamcela kuNkulunkulu ukuthi akasisize mntanami, asilekelele, alekelele nawe njengoba uhamba lolu hambo olude kangaka, lude mntanami uhambe sikubona uluhamba. uNkulunkulu engathi engakusiza mntanami, sineka kuphe sona sikhulu kakhulu nathi sisizakale. Siyabonga. Sisi after umntwana ebenje lento ikhula entweni esuke wayesebenzisa mhlambe noma zenzakala, akukho mhlambe oseke kwathi kuba ngconywana mhlambe kukhona? Hayi akukho ngabe nje ngiqamba manga akukho, ngoba akukho engakuzamile. Kahle hle yonke into umuntu asuke yisho ngisukume ngizame ngaleso sikhathi, kodwa nje akukho ukusizakala okubonakalayo okwenzakalayo ukuzibulo. Isimo sakhe nje siyaqhubeka sifana. So bese ngithembile ke Albert Luthuli ukuthi mhlambe khona okuzoba ngaphezulu kwalokho, kodwa nakhona nje yikho phela ukulinda ngoba sesijabulela nje ukuthi bayam-admit-a ke bese lokhu sihamba nje ngama-date sijika bekhala ngeminyaka ukuthi mncane. Kulokhu ke sithe sifika base besinikeza ke i-date ukuthi asibuye ngoJanuary 23, basinika ke admission lethu ukuthi hayi uya-admitwa, kodwa nakhona bathe mhlawumbe basawuthatha i-biopsy ngoba into enkinga la likhona leli bala lakhe limaqondana kabi nendawo le engamkhubaza. So ngicabanga ukuthi okunye kwezinto ezenza ukuthi mhlambe bebuye beshoshele emuva ekumsizeni, kanti ngalesikhathi beshoshele emuva ukumsiza liyaqhubeka. Mina ngapha ngiyaqhubeka sithwala kanzima lapha ekhaya, sithwala kanzima. Yebo. South Africa nayi hayi kulukhuni kanza kwethu kulukhuni, siyanicela uNkulunkulu nje ngicela ukuthi ayibonakalise ngobukhulu bakhe kulomntwana lo, umntwana usamncane. Singazi ukuthi isifo sini lesi, njengoba ngisho nje ukuthi nabantu abazi isiZulu mhlawumbe bawusilekelela kulesi sifo sesibona mhlawumbe ukuthi isifo sini lesi, silidinga usizo noma make sakaba khona ngaphambili abasaziyo mhlawumbe sayalapheka kanjani, uma ukuthi siyalapheka ukuze sizokwazi ukuthi umntwana ke alithole usizo. Noyoqhamuka ngemuva mhlawumbe masiphinde sivele sibe sesaziyo ukuthi silapheka kanjani. Ngingeke ngibe mude kakhulu, nathi kusekude lapha siya khona, sibuyele emakhaya. Lokho sifike entathakusa nje siza ngapha. Mndeni wakacela asinishiye nodwa, sinishiya noNkulunkulu, sinishiya nje noNkulunkulu ukuthi masiphuma nathi ngalesango lelo oyoqhamuka ngalesango kube qhamuka umuntu obone ku-TV la kwathweleni eyobeletha usizo kulo mntwana wenu ma. Hawu singajabula kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi ena usukumelele phezulu. Ngibonge nogogo wengane ozali babwayo, uyena owabona ngangisesibhedlela ngebhadi egula yena lo, uyena owabona usiza ubhuti lomunye ade nisanda kumsiza lo wayenenkinga la ngaphambili. Uyena owabona washaya incingo. Makazibulo ngiyacela bandla mcinga, ngiyabonga kakhulu ugogo wakhe noma naye amandla enganawo, kodwa ngibona ukuthi ingane yomntana wakhe uyayithanda. Uyena nje impela owangitshena ngawe, ngase ngikucinga ke einkundleni zokuxhumana, ngase ngikuthola. Ngibonga ukuthi nje ekutholeni kwami usukumele phezulu kakhulu baba uMkhwanazi, weza wazofika la ekhaya. Siyabonga kakhulu. Yebo siyabonga gogo, sesicela ukuvalisa. Siyabonga kakhulu mntanami, siyabonga siphezi nje ngempela, sengathi uNkulunkulu mase nihamba nibuyele emuva ngahamba nani. Yebo siyabonga. Sisi uyakwazi ukucula? Yini ukwazi ukuyenza? Ukwazi ukwenzani? Yini ukwazi ukuyenza? Ngazihaka mama kuphela. Wazi ukuhaka umama kuphela? Awumhake umama ngibo. Nikuthanda uma. Bengizosiculela ke phela mhlawumbe. Hawu kulungileke lokho sikubonile la ihaki ingaphezulu kwakho konke ihaki. Ngoba ngeke umhaka umuntu ongamthanda, uma uhaka umuntu usuke umkhombisa ukuthi uyamthanda. Noma uyakuthanda yazi? Yebo. Okay. So yamthanda mama?
Ngiyamthanda mama. Ugogo Nagogo ngiyamthanda. hambe umhagaga. Gogo. Na uzophila sisiyazi. Uzophila. South Africa. Sicela ukuyibamba ke langane zakwethu naloko size besizile kulomndeni lapha kacele. Ithwise H2 H1 H2 esikhawini la besikhona. Besikhona nawe size sifike ngakini ukho lapha singayikhona masibiziwe nje namandla ekhona uNkulunkulu ekwazi ukuthi asithwale wathi asiye kulomuntu wakho osuke ekhaya nawe ngakini uyogcina sibona sesifikile obe ngasibona ngake azi ukuthi besikhona la ngakuba esikhawini esikhaleni siyabonga before ngivale ngicela ukuqinisekisa lokho ngenza kwethu sinenkinga njengamanje kunabantu esingazi abatshitshela imisebenzi yethu bezama asazi inhloso yabo ukuthi ikephi nabafuna ukuqola abantu ngale ku Facebook nakwithuleleni nje sinenamba eyodwa ngane zakwethu inamba ethi 0677893082 ayikho enye inamba ekhona yakathuleleni ayikho enye inamba uma ngabe kuthiwa khona inamba ekhona iyolethwa yimina ngeke lethwe omunye umuntu asisoze futhi sahamba senzele imlingo ukuthi vala ukuthi kwi-account ukuthi yes impela sihluphekela okutheni asinawo ama-resources mhla sifika sizocela i-donation kunina sikuyovela mina futhi kanje ngizoyethula i-account esobe sicela ukuthi nisilekele kuyona okwamanje ayikho into edinga imali noma imlingo eyenzakalayo ekuthiwa ivela la kuthuleleni sikhona njengoNkulunkulu uyasithwala sikwazi ukuya lapha siya khona kunina manisidinga okwamanje sicela negade amaqola kungabikho umuntu oqhamuka ethi uthuleleni nangale ku TikTok khona abaveza ama-account esingawazi abathi my clean world nabo nje bazenza thina kungethina thina nje simile kanje mhlawumbe khona uthwele nje uyobona ubuso bami ngeke ubone ubuso bomunye umuntu uyovela ngoba mhlawumbe introduce yimina njengoba senza amakhesi nje kanje akekho umuntu uyovela athi uthwele ngazazi ngicela niqaphele ke especially nje ku December nje amaqola ngaphandle maningi kakhulu ngaphandle aphumile afuna nina nemali zenu niqaphele nganza kwethu siyabonga nisala kahle emakhaya.